mase ukwenzile futhi lokho khona enye imbuzi engibufuna ukuyithola yesibili yabo leyo ke noma uthiwa ushonelwe noma uthi ushonelwe nje uma uyintokazi wona umfana wangakuthatha noma wakuzalisa nje wakushiya uma ufuna ukugana kodwa hayi uma usafuna ukudlala uma ufuna ukugana kubalekile ube nazo lezi imbuzi ezimbili yokuqala yokugeza njengoba ngisho nje lenenye ucela inthethelelo kubazali bakho nasezalukazi nizala ekhaya naNkulunkulu ucethe bakubuyisela ingilosi yakhe yomshado ukuze uphumelele into zakho abantu abaningi nje abagani nje abantu besifazane hayi ngoba umuntu ungekho basho ngesikhathi ulala nomfana ebese umfana kushiya iyabaleka ingilosi yakho kuyinhlanhla uthola umuntu ezobe ukuthatha umuntu esifazane ukuze lezi zinto ezilunge kuyakubaleka uthi uthola umuntu onolwazi azokuchazela ebese ugezwe kuthi mase ugeziwe kodwa wena ufuna uthola lezi imbuzi ezimbili leyo uqala ufuna ucela intethelo kubazali bakho ngona uthi ngihlanga nomfana wangizalisa mangizalisa wangona ubuntombi namhlanje ngisayona intombi kodwa ngicela inthethelelo kini kube sengicela sheyidalwe izala ekhaya ngibusela ingilosi yami yomshado nenhlanhla nezalukazi la ekhaya ngithethelele ebese ucela yesibili ebese uhamba uyogeza umzimba wakho wonke ebese uhlale kulinde uma kuwenza lento usafuna ukuphinde uqale phansi ulale nalo ngoba shuthi la bantu bukuganga ngayo sekufuna abantu uyiqoqeke mase ufuna ukugana ulinde umuntu ungaphele no 3 months noma 6 months engekho umfana nje ozothi mefika kuwe abontu umuntu ufanele kuba umfazi lo ongasakuthathi yoba umfazi emzini wakhe manje bamkhwanazi mawukuthi ubesevele lokhu mawukuthi ukhona ubaba kaBoy mhlawumbe ubambisene naye ungakwenza nalo mshaye khona ubaba kaBoy ila uzokhuluma kahle khona uthi lo muntu ungizalisile angithi manje uzokwenza ngoba ngisathi kuzalisa ngenze lutho nje khona ingilosi ebalekayo kuwe umuntu esifazane udalela uthi aqhume igazi kube elilodwa uthi uma uyakhula manje ungena ebuntombini kusemthethweni ufuna liqhume kuwe elesibili fanele uqhuma usemzini lokuthi ubreak ukuthi ube yivirgin lelo ngumthetho ufuna kwenzeke emzini uma kwenze usela ekhaya bayacasuka abantu bakini yila ufuna ukulithetheke lelo ucala ucela inthethelelo yakho lokho uthune sewulekelela uma wakho la ekhaya ubangisana naye uyabo into izonakala lapho ngoba abekho abantu abazokhuluma iqiniso babatshena abantu igazi lesibili kumuntu esifazane afuna leyo qhuma sesemzini meliqhumela ekhaya futhi ngamamazi sefisa selelana nonina yabo sebabili abafazi sekukubi nasemndenini sekukubi emndenini kucasuke ingilosi yakho yakuduba yakushiya ebese nezo bese likuflathela ungabe selutho uthola umendo yilapho kusofuneka khona uthethekele icala kuze lisuke kubona bese kibuye ingilosi yakhe yomshado nezalukwazi ukubuyisela inhlanhla awubheka ingane mayizalwa uma kuyintombi ziyazithina izalukwazi umna wethu lo soze ucelela inhlanhla ukuthi uganeke lapho sokubiza ukuthi umna wakho uma kumfana umyeni wethu lo mkhwenyana ebese uthi amakhehla athi umakoti lo ingilosi yomshado ibuya lapho kodwa ngesikhathi sewona angithi ziyaduba lezi zalukwazi kwenzani lokho zinqaphe ibhekele namakhehla umfundi yiyo le mfundisini le yabuza izalukwazi ethi asikwazi ukuthi yini yona lento le bakuflathela bese iyabaleka cela phela inthethelelo uyilungise lento ugezeke kuze ube muhle ethi umuntu mekubuka nje abona khona isikhotheni ongazange ukubona umfazi ngoba khona umuntu ekahlanga nomuntu amona ngabe uthi lo muntu umfazi anithi walala nawe nje amshiye lo muntu wesifazane kade umfazi kodwa masehlanga nomunye umuntu hawu lo muntu ngamthintitha lo muntu umthasha lapha nalapha ethi angene ekhaya nje angenise right ebese wena ke uma umthola ke bese ufika usebenzele yambuzo lento engikhuluma ngayo ekuqaleni yokumgeza lezo zanje kade simthini angene yes ngoba bezogena lezi zanje ziyasala ethi noma ethinta ukudla lapha epheka akwazi ukuqoba inyama anqobela abafazi la ekhaya ngisho ukupheka ukudla like uzopheka ukudla uzothi wena nje kuphela nayo umyeni wakho
noma abanikazi balomuzi ngeke bakudla ngoba umuntu lo muntu lo vele uphethwe ethinte izandla eziningi zamanye amadoda kanti ngesathi ungigeza nje ziyayisusa zonke asale clean noma enza into abasawabona wonke lamadoda kade emthinte lo muntu. Just bamkwanazi uyaqinisekisa ngamamazi ukuthi ukugeza ngenkukhu akusiyo option engconywana noma akusiyo option right leyo. Hayi into engconywana ayifuneki nje. Khona izinto eziyisiko nezinto ezimkhuba. Yabo. Into ofanele uyenze boyibuza into ngaphambi ukuthi uyenze kubantu abanolwazi. Tiyenziwa yini kuyenzeka yini uma uyenziwe. Uma impendulo ithi cha ungayenzi lento ngibidlela ngesikhathi sakho. Funa into okuyiyona yona uzoyenza kanye ilungile. Impela ubeka kanjalo bokukhadazi ba. Sicela sisibonge nje ngencazelo lapho. Sicela ukubuza umbuzo olandelayo. Angiyazi lokho zoligama. Uvero HSD inside cafe. Uthi siyabonga. Mina bengicela ningicacisele lapha. Uma kade ngiyinkosazana. Ngase ngithola ingane, ngaligeza ithempeli namakhosazana. Uma nginesifiso sokugeza igceke, ngabe leyo mbuzi engigeza ngayo igceke yadliwa na? Awu, kade sixoxa nje lento. Ayidli, ungayidla kanjani insila yakho? Kodwa nayo kuma ngizwe bala ngamakhosazana ethempeli, khona la kushoda khona ihlalo senkosi sana isigezi ayikhulume ngaso. Kuyashoda iyafuneka ihambise isihlalo senkosi ingagcini ngamakhosazana ethempeli kuphela. Ngimlekelele nje umbuzo lapho umkhaza yamboza uthe unqamo bezafuna ukukhubeza befuna ukubuza nokuthi ke ngabe leyo mbuzi iphuma kubani? Iphuma kuyona kanti ubani ungcwele igceke la kubo? Ubani? Kade iphumile emfanele imbuzi okugeza igceke. Umfana umuntu usikhothe lento obalekile ubani ozokuthethela lecala. Umfana uma ngaligeza ngesinganayo ufuna ukuligeze futhi. Ha, futhi bobabili fanele begeze. Yes. Bavumelana nje. Bobabili banamacala. Kanti nicala lakhe. Hayi bocabangani? Bona bobabili akahlongulwanga lo muntu. Bavumelana benza into ngothando. Kuba baligeze igceke. Yazi? Yeah. Hayi ngaphandle uma lo muntu wadengulwa. Ngeke uzuyenze lento le. Ngoba shile mbuzi ukugeza intombi yini ngeke izekhulunywa lento le. Ngoba lo muntu angathanda bengayifisi. Yabo umuntu wenze ngothando icala lokuwe. Uyathanda uthande nje ufuna ukuyenzile le nto le. Yabo nje bekhuluma ngendaba ethempeli nje nentombi ushiyile ihlalo senkosi yafuneka hambisa imbuzi lapha ehlalweni senkosi. Yogeza ihlalo senkosi. Ebisazokhipha imbuzi ke manje ageze igceke la kubo. Lwasikhothe noma ngaligezanga yena. Melike lelo cala lizosala kuye. Ibisho imndeni yakhe ayizohamba yokhuluma nemndeni yakubo ukuthi yabona isikhotheni wento wenzeni and akawugezile umuzi. Kodwa lo zobe selithethile icala kubo. Yebo. Ukusho ukuthi umfana ulungiso kwakhe nentombi nayo fanele ilungiso kwakhe. Impela kunjalo nje akukho okunye. Hey, ba umbuzo landelayo. Ngizawudigesta lo mbuzo lona kodwa ngizawubuza njengoba ubhaliwe. Hayi ukhuluma ubeke nje ungawuhluzi ngoba uzophuma endaweni la umnikazi wayefuna ngawo. Ubuza insizwa lana ubheki ukhumalo wasese ukuthi banodesho ofisa wakazi uqulu. Uthi uma uthatha umuntu owashada noma mhlawumbe uthi uma uganwa umuntu owashada kodwa engathelwanga ngenyongo akazi akaxoxisa ukuthi what wedding noma wayeshade kodwa nje uthi kodwa shuthi umuntu owagana lo kodwa akazangathelwe ngenyongo uthi shuthi wachitheke empendweni uthi uma umthatha lo muntu ngabe wena na osumthatha manje ungamthela yini ngenyongo yakini usumphelelisa? Ake siqale la. Mayithi lensizwa imthatha kuphi? Ngoba lo muntu angithi lotsholiwe. Washiselwa impepho, saphuma inkomo zakhe. Kubo la kuleyo nsizwa leyamlobola ekuqaleni. Yena memthatha la, umthatha kuphi? Ufuna uqale lapho. Ngoba abantu bakubadlile ngaye. Yena mase ekhipha inkomo usho ufuneka yeyise lapha akogane khona lo muntu. Zingasezi la ekhaya. Ngaba iphutha ke umuntu oyilaba balithi inkomo la badla bala ekhaya nalaba futhi balethi inkomo la bayadla futhi la.
Sifanele inkomo ezokhishwa lo manje. Uma eseyikhipha lo funeke ziyele. Zingasizi la. Ngoba uthi bengakathe kodwa kube bethelwe inyongo akwazi ukumthatha lo muntu. Asathathe. Uyisola kanjani le nyongo? Ngoba siregistiwe ngale. Lo bese intombi lo. Yeah. Wakhishelwa inkomo walotsholwa. Uthi usalotsholwa nje kwabhedliwa kwaphela. Lona akabuyisa inkomo zalapha ya. Kade lotsholwa khona. Kuyimali kwazi ukuthi mthatha. Abese amcela ngenyongo ke yena. Injalo lento. Ukusho ukuthi awukwazi ukuthi uyomlobola kubo. Kanjani? Kushuthi icala le. Noma yena akavumelana nabakubo sithi mayifike inkomo kodwa abe khona ngoba ngathi ayikulungiswa seye bese beyigcina. Kufanele ukuthi avumelane nabo kuqala. Ukusho ukuthi uma bengayisi le kufanele ukuthi bavalela yena. Ayikho shithi ayikho into enzile. Ayikho. Akuvunyelwana nje okay inkomo izodlulela ebese idluleke bese abayibone lapho bese idlule ngetruck ziye lapha ya. Lo kade emlobolile ngoba phela ikhabahla bese ngalezi inkomo zalwamuntu. So base kuxatshwanwa ke kwahlukwana. So incazelo yakhe baba ukuthi yena bezomthela ngenyongo umlobole umuntu bekade into yokuqala leyo. Yeah. Mase semlobolile kwahamba umlobola la kade eganele kwaphela ushiya. Inkomo lezakhe nje kufuneka ishiselwe impepho nje ziyadlula ziyalapha kubuyiselwa lezi inkomo zalowa muzi. Ekwade zimlobole. Kodwa kube besecheliwe inyongo. Ngisho umuntu uyathanda ngeke ngoba kwazi ukuyifisela reverse. Umuntu esifazana athelwa kabili. Athelwa kabili ngenyongo. Richiswa kanye emndenini. Nje bomkhaza ayikho le mbuzo kuyisula cha semsuli ngani kuyasemthela. Ngafuna ukuyisula funa uqala lokuyovuswa le yankomo. Waqhoyiswa ngayo. Yibuye ngoba iyabuza le yankomo into ekathi mina ngabulawelwana. Uma lo muntu uzophinda futhi ebe khona enye inkomo esibili. Evuko. Izobulawaja umkwalazi. Shito obuyasithi ngeke asakwazi. Uganile akho lo divorce lapha ekhaya wayishola makulu. Wow, sicela ukubuzo landelayo. Uqhamuka kusithabiso sikhakhani. Yebo. Uthi ebafaneni ababulalayo senza njani insini abantu besifazane? Abafaneni abanjani? Ababulalayo. Ababulalayo kanjani? Mhlawumbe mayizwana nomuntu obulalayo noma mayizwana nomuntu mhlawumbe okabulala. Kufanele kenze njani? Hayi inzima ke le. Imali akisiqale la. Mawona umazi lo muntu umbulala ufunani kulo? Uthando phela baba. Noma mhlawumbe bengazi ukuthi umbulala mhlawumbe uthole sevele sibezwana. Ukuthi hayi cha uyinkabi. Inkabi le ayinkabi impela. Inedu kuphathi. Kodwa into engamcebisa ngayo ukuthi asondele kuso isithandwa sakhe, isendo sakhe. Akuza umuntu ugeza. Lesi simo okuso ebese uhlukane nabo ngoba phela ngeke ugana lo muntu ugana naye namhlanje kusase yabosha usala wedwa futhi ungasinamndoda noma futhi nje bebulala abantu nje bamzingela nabamfula ubulala abantu nje ungacanti uzolukubabulele wena nabakufuna uzofa futhi ngeke uphile isikhathi eside ukuze uphile nje lo wesifazana ngoba uyamthanda lo muntu akasondele eduze kwakhe sithandwa sami kwanele manje ngicela nje sizame indlela ugeza ususo zonke lezi iqhule lezi abantu kade banqunqa nafundi bakhishwe ku uhlambuluko bese uhlukana yonke lento le ebese siphila impilo ehlambulukile abehe wona ibona phela wabona zinzima lobuzo la ubuya awuzana kwamanje inkinga kwayikwazi ukuthola lento zokubuto lento kuphathi angithi nami lento ebengixaka kade uma umazi umuntu nomuntu uyilento le wena usabe into kusasa lomuntu uzokuthe ngoba umuntu mebulala nje ekwazi ukukhipha imphefumulo omnye umuntu awunankinga nawe ngakunquma noma kanjani awunankinga nje ukubulala yawona wona akachazanga mhlawumbe umuntu noma izilwane noma izini akachazanga ngeke kakhuluma kanje kade ukhuluma ngesilwane besada lo uNkulunkulu ufuneka sisinqume isihle Yebo sihle yabo nje umuntu uyabulala nje shithi ubulala omunye umuntu yabo umuntu nje ukwazi nje ukhipha imphefumulo omnye umuntu lo muntu uyingozi Uthole baveza khona umbuzo engasawuboni la obubuze insizwa la ithi uma uzwana nomuntu
oyintombi ya wakwazi ukuthi umthathe umesekini uyolokhuza uyohlaba imbuzi kini umbiki ukuthi abamgadi ukuze bakufika isikhathi sokuthi umthathe sayini bengahamboni hayi nesikhathi sokudlala uthandana nentombi iseyintombi into ngiyayizwa le ndaba bese ufuna ukumisa kubo uzofika thini kubo ubani lo muntu uyini intombi yami uyini awazi ubika ingane yabantu nje kini ongaziwa kubo umuntu okwazi ukumbika umuntu seyothumela abantu kubo ukuthi wakhipha izinto zayakubo badla bakubo wasekhishwa ngesikhathi ekhishwa nje lo muntu automatically unelungelo umregister la ekhaya kimi umbike nje emsamo uyakwazi ungena emsamo ngeke usukele umuntu nje ongaziwa nje emina kubo ngalo mefika ukuthi yini lento sibikela yona uzoshayisa akabika umuntu onjalo intombi yami amakaya intombi yami le le ntombi yami uyikhiphele ngoba ngesikhathi enze njalo nje ukukhathala imindeni yombili le ngase kuyayiqhatha nje impela labaya ngesikhathi efika eshisa impepho ingena le into babuthi hayibo le ngane yethu eshisela impepho lapha kwenze njani konakelephi nakuzikho intombi yami yabo ebese ukhuluma ebese suka same time eza la angena la esenolaka abuze la wakini yini into enenze enganeni yethu ebese laba ihla ukuthi hayibo akuthine bathi nivumele kanjani ingane yenu bese uyashaya ke wena ngoba uyashayisa ungakwazi ukwenza lokho kuyingoduso yakho hayi umuntu ongazi umkhiphe ngisho ngoduso uqala ekhishwa kubo mekhishiwe kubo ukulungela ngakwenza lokho ngeke akwazi ushisele impepho yomuntu ongakaze akhishwe kubo kufanele ekhishwe mase uyafika uyashoke lapho uthi amagade ngoba yini usowala ekhaya wala ekhaya lo muntu noma efa lo muntu ufihlwa la ekhaya uyaregister la ekhaya yonke into yakhe ila ekhaya umuntu usabiza kubo nje umshisela kanjani impepho yabo umuntu usabiza kubo ungaziwa nje ukwaziwa wena kubo nomuntu ukhona nje nomuntu wake wathini wenzakalani kanje nakwaziwa yabo khona izinto eziyinkinga nje ofuna siyigade nje mesingabantu ngeke usele usukele ingane yabantu nje ubona kuyishelele yaqhoma sokuthi ukuyishisela impepho kuyi yazi uma beyikhonje bengamsiza ngayo benze umkhulekisa kuphela ngoba lethi la icabanga yena into efuneka ngabuya yenza yena kaye kubo nje sisa impepho kubo acede bamlekelele bamphamandla shesha ayithathe le angakwenza ke lokho acele nje edalweni zakubo zimphamandla ashesha ayithathe kodwa ezokade ngicabangisa yini ukuthi igadelo lo muntu hayi lami yangixawa ufuna ukugade intombi ihlangene nempila isutha yona phepha cha yena akahlale phansi nentombi yakhe baxoxe sithandwa sami ngikuthanda uyalwazi udaba ufuna uthathe obomu ngakho kodwa njengamanje nginenkinga ka1 no2 no3 ngicela ungilinde nje noma ilenyanga noma lonyaka ngilungise lezi lihlanganise bese ngizekile yabo kodwa nayo angathi sonjalo nje ukade ufuna ukulala naye futhi ngoba make balala nje bogcina fika babona namaphutha bese bayahlukana bese kuyaxatshwana futhi sidimeshile manje unamacala manje ofuneka abhekane nawo ingakakhulumi into umuntu yayilobo sekunamacala already sayenzile yena mekhuluma kanje abavumela ukuthi case ohlala bangabukana nje baxoxe bahleke kodwa belungisa yena uthi hayi ke inyanga ezayo noma kuleya noma nini ngiyabathumela abantu kimi kungekho macala kuthi khuluma nje uthi yena yayilobola phela anacala akho lutho futhi ngala yonini